Sanibona, igama lami ngu-Amatulo. Sizokwenza islope somugqa wesibili. Lana bathi thola islope somugqa ohamba phakathi kwe-ordered pairs u-4.2 kanye no-negative 3.16. Lana ukuzikhumbuza nje, islope saziwa ngokuthi singu-rise dividwa ngo-run. Slope singu-rise dividwa ngo-run, noma singushintsho luka-y oludividwa ngoshintsho luka-x. Noma enye indlela ongayibona ngathi iyaxaka, kodwa khumbula ukuthi isikhathi esiningi sikwazi ngakho lokhu. Ngesinye isikhathi bangachaza njengokuthi bathi u-m ungu y2 ungushintsho luka-y, akathathu uzoba ngu-y2 osusa ngo-y1 la ugcine khona, ususe ngala ugcine khona, kanye no-x kanjalo uzoba njalo. Lena yi-notation evame ukuxaka, kodwa konke lokhu kusho ukuthi uthatha inani lana ogcine ngalo khona ususe ngaleli oqale kulo inani. Lokhu kuzokunikeza ushintsho luka-y bese lokhu kukunikeza ushintsho luka-x uma usuxazululile lana. Manje-ke lana uzothatha amaphoyinti ozowasebenzisa lana, yiwo amaphoyinti. Sizothatha lawa amaphoyinti lawa abasinikeze wona laphayana, lawa amabini amaphoyinti. Ungasebenzisa wona, sithi iphoyinti lokuqala nephoyinti lwesibili. Ungakhetha noma yiliphi iphoyinti, kodwa asikhethe leli asithi elokuqala, leli silenze iphoyinti lethu lokuqala. Manje-ke lana sizofuna ukwazi ukuthi yini ushintsho luka-x lana. Manje-ke sizoqala lana, sizoqala ngale phoyinti leli. Iphoyinti lethu lokuqala lizoba ngu-4.2. Ku-4.2 na sifuna ukwazi ukuthi yini ushintsho luka-x, bese lana sizogcina ku-negative 3.16, ku-negative 3.16. Nalana sizofuna ukwazi ukuthi kuyini ushintsho loku, yini ushintsho luka-x. Laba u-x, u-x1 lona no-x2, laba bobabini lena u-x wokuqala no-x wesibili lona, njengoba ubona lana. Bese nangale u-y wokuqala no-y wesi-2. Ngakho-ke lolu ushintsho luka-x. Lana ushintsho luka-x lungu-1 ngoba u-4 osusa u-3 uzokunikeza ubani, thi ngibhalele lana. U-4 osusa u-3 uzokunikeza u-negative 3 osusa u-4 uzokunikeza u-negative 7. Xolo ngithe u-1, ngixolele. Uzokunikeza u-negative 7. Ngakho-ke ushintsho luka-x lana lingu-negative 7, ushintsho luka-x. Manje-ke asenze into efanayo nangapha, ku-y, ngoba lana besifuna ushintsho luka-x. Ushintsho luka-x silutholile ukuthi lingu-negative 7, ushintsho luka-x. Ngakho-ke sifuna ukwazi ushintsho luka-y. Ngakho-ke indlela yokwazi ushintsho luka-y, sizokwenza okufanayo naloku esikwenze ukuze sithole ushintsho luka-x. Ngakho-ke lana u-2 no-16 wethu sizothi lana sizothi ushintsho luka-y lingu-negative 2, uzokunikeza u-14. Ushintsho luka-y uzoba ngu-16 osusa u-2 uzokunikeza u-14. Ngakho-ke ushintsho luka-y oludivida ngoshintsho luka-x, lokhu kusho ukuchaza ukuthi kuzoba ngu-14 over negative 7. Izohlukaniswa ngo-14 uzohlukaniswa ngo-negative 7. Ilona ushintsho, isona islope lesi, ilona ushintsho lokhu futhi kungaba ngu-negative 2. Lolu-ke isona islope sethu lesi.
isona islope sethu somugqa leona. Bese lana uyabona ukuthi lana ushintsho luka x belungubani noshintsho luka y belungubani. Ngakho-ke nalana ethi sidwebe igraph ngokushesha, ethi sizodweba igraph ngokushesha lana ukubonisa ukuthi noma ubungaqala ngeliphi inani ungathola impendulo efanayo. Lana hayi ukuthi kumele uqale ngenani lelo njalo, kodwa ungaqala ithi lana sikubonisa ukuthi ungaqala nanoma yiliphi noma yimaphi ama-coordinates. Njengoba siqalile lana asiqalanga ngale esiqale ngayo, siqale ngale esigcine ngayo. Ngakho-ke nalana u-negative 3 uma esisa u4 la sizosebenzisa ezaka ama-coordinates aka x lawa uzokunikeza u7. Lana u7 wakhona uzokunika u7 opositive, bese ngale u16 ushintsho luka y. U16 uma esusa u2, 16 uma esusa u2 uzokunikeza ubani nakhona uzokunikeza u14. Lana uma ususa u2 uzokunikeza u-negative 14. U2 uma esusa u16, nayo 16 uma esusa u2 uma esusa u16 uzokunikeza u-negative 14. Ngakho-ke nalena yi-rise over run, ukunyuka okuhlukaniswe ngokugijima. Ngakho-ke nalana lokhu kuzofana nokuthi kungu-negative 14 over 7. Uma kubukile lokhu kuyinto eyodwa, kuyafana. Ngakho-ke lena indlela yokubonisa ukuthi noma ungaqala ngakuphi, noma ungaqala ngeliphi point, kodwa lana uyabona ukuthi islope sisasengu-negative 2. Ngakho-ke ungaqala noma yikuphi uzothola impendulo eyodwa. Ngakho-ke ithi sibhale le graph, ithi sidwebe le graph le graph bengisho ekuqaleni sidwebe kanjena. Ngapha sibe no-x wethu, bese ngapha sibe no-y wethu, ama-y axis wethu. Ngakho-ke sinama-point amabini lana, sine-point elika 4,2, 4,2 la u-x wethu engu-4 bese u-y wethu engu-2, bese siba naleli linye futhi point asiqale ngaleli 4, 1, 2, 3, 4, bese-ke lana ngu-0. Siyakwazi lokho. Nali point lethu lokuqala, senze point lethu lesibini u-negative 3,16. U-negative 3,16 wethu sizombala kanjena khona lana u-x wethu ngu-negative 3, khumbula. Bese lana u-y wethu uba ngu-16 opositive, ngakho-ke na uzoba phezulu kanje, ya sisigcine lana 16 wethu uzoba mhlampe lana, point lethu lizoba lana. Ngakho-ke ni-coordinate yethu sizoyibhala khona la kanjena-ke. Ngakho usuyabona ukuthi umugqa wethu uzobukeka kanjani. Umugqa wethu uzobukeka unje, noma ungaqondanga kahle ukuthi ngiqale lana, kodwa uzobukeka uyinto efana nalena, uzobukeka unje nawo-ke uzamekile umugqa wethu, uzobukeka unjena umugqa wethu. Lena-ke yi-downward sloping, ibizwa nge-downward sloping ngoba iyehla, njengoba uyibona iyehla ngoba i-slope sakhona si-negative, siyinani eli-negative. Yingakho ubona islope, ubona lo mugqa lona wehla kanje. Uma beka-positive bengeke wehle, ngoba-ke manje ushintsho luka x noshintsho luka y lusinikeze inani eli-negative kanjena lana lisinikeze inani eli-negative. Yingakho islope sethu sibukeka sinjena, yingakho sine-downward sloping, yingakho islope sethu sehlela phansi kanjena. Lana uyabona ukuthi siqale kuphi lana. Uma uqala lana uzofika lana kanjena, uyabona ukuthi uhambe ka-7 ubuyela emuva, yingakho ku-negative. Usuyanyuka, uma sewunyuka uyofika ku-point leli lika y, unyuke nga-14, u14 opositive, ngoba uyabona lamanani lawa a-positive laphayana ku-y. Ngakho-ke noma ungaqala kuphi, noma ungasiqala kanjani isibalo sakho uma ufuna islope, kodwa impendulo yakho ekugcineni kwamele ifane. Uma ingafani kusho ukuthi akusikona, ngoba noma ungayisa le
njengoba manje senza le eyesibini uyayibona ukuthi iba kanjani. Usathola u7 uphinde futhi uthole u14 wakho, usathola u-negative 14 ngoba sokuyehla, bese u-x wakho ube positive ngo7. Ngakho-ke iyona lena impendulo yethu ebesikade siyifuna sesiqedile. Phinde sivakashele futhi kwa-ClickMaths, thole iy'bonelo eziningi ufunde nathi.